ingane esizaleke kanje ikwazi kanjani ukubuyela lapha esibongweni sakho sakini isiyobiza isibongo sakini manje ngokwesintu sempela uma la ngishade khona ngifike ngalanda ilaw kade bekwenzile okuhle bakwenza ekabo mama wami sanibonani kusayimina bafowethu uPyramid ubaba oyibhuki abanye bathi Mr Proton hey bafowethu iyahlekisa le ndaba ngiphinde ngabuya futhi namhlanje ngiphinde ngixoliseke bafowethu ukuthi namhlanje ngingedwa la e-studio abafowethu abekho uWise akekho uNdosi akekho baneyinkinga bafowethu ezibabambile but definitely next episode bazobe khona okay namhlanje ke bafowethu sizothinta ihloko ezisensitive kakhulu ngiyacela ukuthi nisiphe indlela angihambi ke njalo ngedwa ngihamba nogogo uThembi bathi umdumazi wezitha ayishe ikhathele zudala gogo khona njani akasiyaphila awungelela abantu bakho thokozani babukeli bethu siyajabula ukuthi nibe nathi kule ngosi njengoba eseshilo uPyramid uhloko esizoyithinta namhlanje ezibaluleke kakhulu lezi hloko lezi nekuyizihloko ezikwazi ukuthi zimise impilo yomuntu inganyakazi ungaze ukhombe ngisho umthakathi kunjalo bafethu kunezihloko ebengifisa ukuthi namhlanje ke sigcile kuzona ngoba sike sikhulume ngezinye izinto kodwa kube khona izinto esishiya emuva abantu abafisa ukuzazi gogo kunabantu abake bangibuze bethi good Pyramid mina ngizalelwe ekhaya ubaba kangihlawulanga ubaba angilobolanga manje eyami i-direction ithini ikuphi gogo okuwusizo kumuntu ozalelwe ekhaya okay ngesintu sempela mpela zoyigcizelela lento yokuthi ngesintu sempela kuthina njengesizwe samaZulu umntwana ozalelwe ekhaya bese lo mntwana abazali bakhe njengoba isiyasho into ithi izalelwe ekhaya kusho ukuthi abazali bakhe abashadanga lo mntwana uyingane yako malume ngokupheleleyo leyo ngane umsamo wayo uxhomekeke komalume noma ngabe yini azoyenza empilweni yakhe umsamo wakhe uthinta ikomalume wakhe noma ngabe uyasazi isibongo sakho sokuthi ngokwalesi sesibongo kodwa awukwazi ukuyoshiselwa impepha esibongweni sakabo baba wakho awukwazi futhi ukuyohlaba esibongweni sakabo baba wakho ngoba wena uyingane yalana kuphi ngomalume nezingane zakho ozozithola ngiyaxolisa ikusho lokho because abantu ababafana nakuyibona abahlupha kakhulu athi umuntu ngeke ngiyindoda ngibiza isibongo sakomalume ngeke abantwana bami bayobiza isibongo sakabakabo mama ufuna izinto zakho onde zenzeke ngendlela uyingane yako malume uyohluphe kuzungene egodini kwezinye izinto uyothola imisebenzi iphele kwesinye isikhathi uzothola ingane mhlambe zishone ingane ezakho mhlambe ube nanebhadi ngisho yonke into ethi uyithinta ngezandla zakho iphelele ezandleni ngoba wena uhlubulundele wayoyifaka esibongweni yebo esakini sali kodwa ngokomthetho ngokosiko uyingane wena yakomalume yebo hayi khopho wayichaza khopho ngayizwa kodwa uzothi umbukele ekhaya manje mina njengoba ngumfana ngizalwa kwaBlose njengoba nje ezoPyramid ngizalwa kwaBlose kodwa ngibhilonga edlozini lasekhaya komalume sho ukuthi isibongo sakithi sakaBlose sesifile na ayisekho yini indlela yokuthi mina ngikwazi ukuvusa lesi sibongo sikababa hlezane ngigani kodwa wena ufisa ukuvusa isibongo sakabo baba wakho so kubiza ukuthini sekubiza okokuthi abantu bakwaBlose basegazini lakho njengoba wena ungowakwaBlose ngelesimo kubiza ukuthi abakhiphi inkomo
iy'nkomo ezizophuma zahambe ziye lapha yakwamthethwa kwenziwe usiko lakhona lokuthi le ngane siyayazi ukuthi ingane yakomalume umama wayo benobaba wayo abashadanga bathelwa ngenyongo ngoba umshado lo wesilungu wering umshado weveyili akusiwona umshado leyo ngokwesintu now kubizwa ukuthi ke njengoba ke ungekho umshado kanjani manje ke abahambe bayokulobola mabefuna ukuthi wena ubuyele esibongweni lesiya abakulobola kwenza usiko oluthile lakhona elijulile lokuthi wena usuyaphuma esibongweni sakho sakomalume bayakulobola ngalezi inkomo lezi bese ke uyahamba ke uyesibongweni sakho kodwa lezo inkomo mazingakhishwanga zokuthi uyalotsholwa uyathanda awuthandi uyingane yakuphi ngomalume kamthetho hayi gogo wayihlaziya kodwa gogo nginobuzo othi nakho ke manje ingane because omunye umuntu kathi uma seyihlawulile ingane athi ingane ibelonga kuyena ngicela gogo ke silungise le yokuhlawula nokulobola ingane ukuthi uma ngihlawule ingane ngisuke sengiyithatha yini ingane ukuthi ibuya kumina noma ngisuke ngihlawula ama damages akulowo muzi ukuthi ngiwunile hlawula ama damages okokuthi wena uhambile wayongena esibayeni sendoda ngokungemthetho ngokwesintu sakithi nangokosiko ufike wena wayongena esibayeni sendoda wazenzela ngokungemthetho manje ke lento oyikhiphayo yokuhlawula lapha yana eyokugeza umuzi ukuthi umuzi womuntu ukuthi ufikile wona awuhlawulela ukuthi usuthatha ingane uthi ayizongena esibongweni ayihambi kanjalo ngokulandela isintu sakithi ayihambi kanjalo okay gogo mana usho ukuthi uma sikhuluma ngokuhlawula umntwana ufuka ukuhlawule ukhokhe ama damages and then kusafanele futhi umlobole umntwana ukuze abe ngowakho ucaza kanjani umntwana ufuna buye ngakuwena abiza isibongo sakho uzomlobola lo mntwana angeke ngizisho inamba zeinkomo depending ngokuthi ni negotiateana kanjani kodwa inkomo ezayikhishwe zayizibe inkomo ezu6 inkomo zokuthi nilobola ingane nilobola umntwana ukuthi akabuye azongena esibongweni sakho uma kungenzeki lokho lo mntwana ubelonga komalume hayi salukwazi sami bafowethu I hope niyezwa emakhaya ukuthi siyayihlaziya siza nayo asiningadideki siza nayo ngisala salukwazi sami ukuthi nakho ke ngumfana ngoba ngiyengizobanya bekhuluma imbudane anganombudane athi umuntu uma sengiganwa ngizohamba ngiyokwakha umuzi kababa kodwa ngiphuma la komalume ngingakhishwanga ungabe leyo nto iyenzeka yini gogo noma usulahle kakhulu umsebenza usuyikhathe nesidalwa usuyikhathe nesidalwa ngoba idalwa ifike sibe sembangweni angeke zize kuyidalwa zizothi siyalwa cha kukabili uzobona ukuthi lo yamuzi kube umuzi ongathi umuzi owumqasho awunabo abantu abadala lo yamuzi awunasithunzi lo yamuzi ufike khona mhlambe kube nezinkinga eziningi ezikhona kwazidalwa zakomalume ezembethe ezikumbethe usuxabene naso idalwa ziyafika vele ihlale ngaphandle idalwa awuzingenisile ngoba vese ikakhulukazi njengoba uphuma umuzi njengoba wena usuthi uphuma umuzi ubuyele esibongweni sakho kwabona labaya abantu abasesibongweni sakho ngeke baze bangene ngokuphelele ngoba vele sekuneyingxushunxu sekuneyingxabano abakobalume bathi ikhaya lethu nalabayana bazothi ikhaya lethu wena mawubheka uphakathi nendawo kukhona abantu abalwayo kukhona yini ukulungelwa izinto phakathi kwakho na akukho okungalunga akwenzeki lelo khaya alibi nemphumelo omuhle nakho ke ngiyasuka gogo ngiya kulabantu abahlolayo ngiya kulezi zangoma ezidla imbumbe sithi sangoma khipha imali wena ephaketheni okay umbuzo lo gogo angifuni ukuyichaza mina ngolwami ulwazi ngicela ukubuza gogo njengoba ngengamelwe isidalwa sakamthetho zonke izinto enginazo ngisiphiwa isidalwa sakamthetho
ngiyakwazi yini gogo ngiyayithanda le ngicela uyichaze kahle ngoba abantu yabalimazi Yabalimaza. ngiyakwazi yini ukuthatha inkomo zakamthethwa ngoba phela ima ngiphiwa izinto idalo zakamthethwa zinkomo zakamthethwa lezo ngiyakwazi yini ukuthatha inkomo zakamthethwa ngiyokhokha ama damages akamthethwa ngikhokhela abantu bakaBloss ngicela uyichaze gogo Uthatha amandla kaMthethwa ayenzi lutho. Idalwa zakamthethwa komalume wakho Yes. zikuphe isibusiso. yes Zathi mshana wethu ngeke ulambe. yes Naku uyisibusiso empilweni yethu. Se wena uthatha lamandla. Ngamanye amazwi ubenze njani ubagwaza ngemuva noma uyababetray Yes. uthatha amandla abo uwahambisa kuphi wahambisa kaBloss uma abantu bakaBloss bekudinga akube abantu bakaBloss abayoguqa emsamo bashunqisa impepha bikela idalwa zabo zokuthi sinengane thina lapha yakuphi kwaMthetho ingane yethu igazi lethu sesifuna ukuthi malibuye kuphi malibuye ekhaya yes Sabezosuka kaMthethwa uma senibazisile ukuthi siyafika sizokwenza ukuthi nokuthi sizolobola ingane nabo benza the same baguqa emsamo Yes. baxoxela idalwa zakaMthethwa ukuthi njengoba sinengane la ekhaya yes ewupyramid ekuyingane lena eyala isibongweni ewushana la ekhaya abantu uma wabo la amthola khona sebefuna ukuzofika la kuleli ikhaya la kaMthethwa zolobola ingane yabo idalwa bezenze njani ngokuthi laba yabaguqile bakhuluma nalaba idalwa zodwa seziyaxoxisana sebeyavumelana besuka bona basuka nani basuka nesibusiso nalaba benze njani badedela isibusiso sokuthi bakwenzile okufanele bakhokhela bayithenga bamlobola umntana wabo yila usuke kwazi khona ukuthi usuyadedeleka ke usuye esibongweni sakhe ngokuphelele okay hey gogo hey bakithi I hope abantu bayezwa kodwa onendlebe uyezwa onganayo ohleli nayo ngayo phansi onganathi izinqa ohlala ngendlebe ngeke azezwe gogo okunye engizokubuza kuwena nakho ngokuzwa kwami uma ingane ikhulele komalume bayikhulisa ingane yandala uma sezofika bezongilanda sengikupyramid sengikwazi kuba namandla okwenza izinto ngeke ngizokuthiwa ingane iyabongwa bayabonga abakubo masebeyilobolile bayabonga ingane bebonga ukuthi siyabonga ukuthi nesikhulisele ingane bese nakusekhabo ma wakho bekhiphe ngembuzi ethi usungaphuma manje uyaphuma manje uya kuphi ekhaboyise ngabe into ekhona le eyenzakalayo noma into ekhona leyo iyenzeka okokuthi lapha yana lapha ekhabo mama bawenze umcimbi kanjalo lolo lwazo nalo luyile impela yilo lu correct luqondile into eyenzekalayo leyo lo umcimbi wokubonga bonga ukuthi umntwana ukhulile kahle wakhula kuleli khaya iyenziwa leyo nto leyo kwenziwe ngembuzi thokoza okay gogo omunye umbuzo enginawo mina khona lento ekuthiwa ukubikwa kwengane esidalweni sasekhaya komali yep angithi ngizalelwe ekhaya mina komalume yep ngibika ke emsamo eyiphi procedure elandelwayo ukuthi wenza kanjani uma kuthiwa ubika ingane emsamo ewumshana la ekhaya nami nginabashana bama ngithi osisi bambazela sengibika lezi ingane la ekhaya ukuthi lezi ingane ezala ekhaya manje ngiyaziphandla kuyale kwenziwe njani gogo ngokwesintu ingane ezalelwa la komalume yeah asikho isidingo sokuyibika okay akusingane yasemshadweni vele le ngane ngesikhathi izalwa vele ibelonga eyidalweni izala ekhaya asikho isidingo sokuthi izibiwe into eyenziwayo kuphela yilento ebizwa ngokuthiwa ukuthi kuyahlinsuka ulimi leyigodi kukhulunywa ngembeleko yes imbeleko leyo eyeye ibese yabafaka abashana bafakwe ngapha esandleni sokunqele iyona nto iyona mcimbi owenzelwa abashana la kuphanzwa abashana benzelwa yini benzelwa imbeleko vele babelonga kuleli khaya baba la ekhaya ubaxhumanisa ke dalwa ngesikhathi sebenzelwa leyo uyamcimbi okuthiwani
imbeleko ibizwa kanjalo la Yes. ngolimi lethu Yes, lasemapha yes. kuthiwa imbeleko. Thokoza. Okay, gogo, okunye engifisa ukukwazi. Nakho-ke ngizalelwe eThekwini. Thokoza. Uma wami wabhunguka ekhaya. Wangizala la eThekwini. Thokoza. Siyafika isikhathi manje izinto ziyamshaya naye. Sekufanele asithathe manje asibuyisele ekhaya. Iyiphi indlela ekumele kwenziwe ngayo? Ungabe kuneyinhlambuluko or kunama damages or kuthiwa yini bathi khona into abayibiza ngokuthi umuzolokhu uzicala uzohlawula. Kunenhlawulo ekumele eze nayo yini mhlawumbe ukuzohlawula ukubike esidalweni ukuthi ngahamba la ekhaya ngabhunguka sengibuya manje angisabuyi ngedwa sengibuya nananku umthwalo wami oyingane engibuya nawo ngize nazo la ekhaya. Yinto yale yenziwe kanjani gogo? Yinto ekhona efanele umuntu ayenze noma umuntu angavele buye nezingane zakhe nje ehlome egcekeni sekuphelele? Lana umuntu ohambe kanjalo ekhaya wabhunguka wathini loyo muntu kumele abuye enze njani? Abuye afike enze inhlambuluko. Yes. Ngesikhathi eyenza le nhlambuluko awuyenzeli ngaphakathi ekhaya. Uyaphuma uye ngaphandle komuzi. Yes. Ufike umemeze idalwa zakho. Naku mina Thembi wakaqaba. Ngidelelile ekhaya ngabhunguka nangangazi ukuthi ngikuphi. Bantu abadala sengikhona la ekhaya leni ngizocela kini ngizocela ukungena. Angisahambi ke ngedwa abantu abadala ngihamba nabantwana bami. Nasi isilwane engizohlambuluka ngaso engizokwenza ngaso inhlambuluko kunina ngoba ngonile ngiyingane yenu. Ngihleli kahle ekhaya ngasubuka ikhaya ngasuka ngahamba. Nasi isilwane engizongena ngaso ekhaya engizocela ngaso inhlambuluko. Ngamukeleni ke ebese ke umuntu uyangena ke ekhaya nabantwana bakhe. Bese kuma ezokwenzela abantwana imbeleko. Bekuma umuntu ezokwenzela abantwana imbeleko. Uma ungangena endlini uvela uthathe imop ufake imop endlini. Kuzoba clean ungazange waqala washanela qala. Wadasida qala. Into ke ibiza ukuthi ala lapha ya ubuya nje uphumaphi? Ubuya nje ubuya nani? Before uzokwenza le yanto yokuphandla abantwana. Shanela qala ekhaya qala. Ukuze le umcimbi wembeleko wenze njani? Umukeleke ngoba uzosuka wena uhambe esangomeni. Cela uzongenzela imbeleko yabantwana. Eniyethi sangoma wenze njani? Awusitshela ukuthi ngonile. Esinye sangoma amandla wafana. Esinye sizobona. Asikwazi ukwenza lo mcimbi khona la kumele siqale khona. Mhlambe esinye sizoyithatha nje ngokudatazela sithi hayi kulungile ngizokwenzela. Leyo nto leyo ngeke ize yenzeke. Uzobusa uthini? Isangoma sifulekile ukwenzela umsebenzi. Gogo ngoba nazo izangoma ziyageja. Yebo. Hayi ziyageja gogo. Zikhona impela igeja ubona usuka. Kuye wageja esinye lapha ekhaya kithi sithi sizolungisa nje. Sathi sishiya nje intelezi zazo lezo ukuthi siphalaze sagcwala amaqoqo. Ngavele ngangazi ukuthi zigcwala amaqoqo uma kwenze njani intelezi. Iyaphikisana. Kathi iqoqo ungalibona ukuthi lingene ukubonisa ngquluza amehlo nje phakathi entelezini uthi awunayi mkhona. So bafethu kuningi okwenzakalayo emhlabeni. That's why ngifuna lezi zinto si unpack kanye kayi-one zonke so unpack size sifike la sophelele khona isikhathi sethu. Gogo kunento engifuna siyithinte kodwa ngifuna imvumo yakho ngoba sike sayithinta before uhlelo lethu luqale. Kunalento yokuthi ngikugane mina. Siganane thina siwabili ngibe indoda sibe indoda nomfazi. Ngibhongoke mina ngithathwe zifebe ngizoyibeka kanjalo nje ngezizulu. Ngimbathise. Yebo. Ubona wena gogo ukuthi hayi le ndoda isithathwe zifebe iphelile iminyaka emibili. Yebo. Bese ugogo athi naye hayi nama ke ngiyithole lokuyikhehlana engizohleka nako ngoba phela seyabhunguka inja uyabona. Yebo. Athi ehleka nekhehla ugogo uvele kuhlala ingane. Uyabona? Kamkhulu ugogo kodwa uganele kamthetho. Sekuselihle kuhlala ingane yakho washadile nomthetho. Leyo ngane gogo yazi ngiyibona amafutha enzeka.
leyo ngane kusuke kusazoba yingane kaMthethwa ngoba ugogo ushade nomthetho noma iyaya ingane kubo kwayo kwamthulu kwenzeka kanjani ngicela ungichazele nje lokho. Sensitive kakhulu lento and abantu abaningi abazaleke kanjalo siyabanetha kudlibhike kuphele ngempilo yabo bangayiphambili. Into ke ithi ingane ecala le bayibiza ngelongwe ngoba kuthiwa uhambile umama wayotheza wese wenze njani wabuya nelongo yayihlonishiswe kanjalo ngesiZulu. Okay. Leyo ngane leyo iyafana nani nomlanjwana ngokwesintu. Yeah. Ngokuma bengasukanga abala kuzalwa khona umama ngoba umama ulotsholiwe washada wachelwa ngenyongo wahanjiswa. Yes. Kubiza ukuthi akusuke abakhabo mama oshade la ekhaya beze beyazothi sizohlawulela umntwana wethu ngoba umntwana wethu akaziphathanga kahle emzini. Yes. Umthetho ubumcindezela umuntu wesifazane. Iwumthetho imile ngeke siyiphikise. Isibiza ukuthi ke akuze abakabonkosikazi ofike wazogana la beze bafike bamhlawulele ukuthi wonile waphuma wayoganga ngaphandle. Right. Uma sebekwenzile ke lokho lengane kumele ukuthi yenze njani ayihlale komalume. Uma behlawulile labaya sekumele ukuthi nabasesibongweni ke manje lapha yasekubapha igunya uma beyidinga ingane yabo nabo kunayo inkomo abokufanele bafike bazoyikhipha la ukuthi thina bakulesi yasibongo singene esibayeni sendoda safike sagaka. Yes. Leyo ngane ke iyakwazi ukuthi bayithatha bakubo uma okokuqala fanele kuhlawula bakubo okwesibili bese kuza laba yabalesi sibongo sabo then ke sebengakwazi ukuthi bayithathe uma zombili lezi zinto zingenzeki abakabonkosikazi oganile la olethi long abenzi lutho uma abakulesi sibongo futhi nabo bengazanga ukuzokwenza ukuzolungisa umonakalo leyo ngane iyakuphi eyakoma lume. Manje mana gogo eyakho malume noma eyale ndoda eshadelwe yilomfazi ayikwazi kuya lapho ngoba abazili ukuzohlawula kekho zile wazohlawula. Sengisho mina ngumthetho mina ngiganwe nguwe nazi into zabelungu ngiganwe nguwe gogo bese kwenzeka gogo wena uzaliswe unangu umuntu oseceleni leyo ngane ayingeni niphansi kwelami isende ezumthethwa oshadelwe nguwe. NgesiZulu sempela ayizukungena lengane ngoba akukho kwenziwe engafika abakaba nonkosikazi bazolungisa lo monakalo bazothi sizogeza leli cala ila sokuyisengena khona ingane mana ngithi kuphumile inkomo la zayolobola lo nkosikazi zaphuma lezi inkomo zalobola lo nkosikazi wathelwa ngenyongo wakhishwa uyabona now esefika enzo kungalungile elakuphi ihlazo elalapha yangithi bathathile inkomo kabonkosikazi sasikhabonile yebo abeze phela beze bazolungisa lo monakalo ke manje wenziwe ingane yakho ukuze wena ukwazi ukungena ngaphansi kwalesi sibongo wakhishwa ekhabo ma wakho wazogana kaMthethwa kwawena awusabhilonga ekhabo ma usubhilonga la ngoba phela sikuthele ngenyongo sakuthatha sakukhokhela sakudanya sabuka sakini senza yonke into efunakalayo lengane esizaleke kanje ikwazi kanjani ukubuyela lapha esibongweni sakho sakini isiyobiza isibongo sakini manje ngokwesintu sempela uma la ngishade khona ngifike ngalanda ilongo kade bekwenzile okuhle bakwenza ekabo mama wami ngonile la bazoyimukela kanjani lengane
kona iqiniso lokho. bazoyimukela kanjani lengane ngoba iyihlazo lento iyihlazo Kona nesazo sakhona kulo wona nesidalwa sakhona kulomuzi uyayithatha lengane uma uyibheka wena leyo ngane izolungelwa na no ayigogo usu unpack yonke into benenkinga yayo mayibeke obala yathi noma umuntu oseceleni uyayibona lento esichazayo gogo okunye ke gogo bengifisa sikuthinta ufuna ukuthinta lezi isihloko lezi ezisanganisayo thos nakho mina ngithola into ombi ke manje sengingenwe ngokungenile emaThekwini ngisayingena indaba yokuthi ekhaya bekwenziwani ngithanda intombi le nginamandla vele le ntombi ngishade la eThekwini umshado omhlophe angwenzile umshado lo wesisu traditional wedding la umfazi unophuma khona yocaca kwenziwe zonke izinto ethelo ngeinyongo washa kwacima kwafutha amalangaba ngaze ngishade uya register yini lo mshado esidalweni ingane engizale kulo mshado umshado isilungu ngangawushado umshado lo wesintu ziya register yini emsamo wami ngicela uyichaze gogo uzenzela iphathi nje ya ngokwesintu uzenzela iphathi nje umshado orejisteka eidalweni ya angithi ngesikhathi kuhanjwa kusayocelwa kuphinde kulandele amalobola negotiations kuphinde kuphuma inkomo angithi kusuke kushunqa impepha lapha emsamo ya right wena ususuka usuyoshada ushadele umshado wakuphi wase-west umshado wasentshonalanga idalwa aziwazi lo mshado meaning nalabantwana vele ongabathola nalabantwana ongabathola idalwa lezi oshadele khona lo mshado omhlophe ziyababona yebo abantwana kodwa abantwana basibona bakulelo khaya ngokuphelele umshado okuyiwona wona umshado othinta isidalwa wathelwa ngenyongo waphuma umakoti wagaga esigcawini kubonakala ukuthi nangu umakoti usengenile ekhaya uyagaga lo mgcaco uyarejisteka ke esidalweni okusho ukuthi gogo you are trying to tell me ukuthi kunabantu inkolo zethu ayifani kunomuntu from okhokhokazi omkhulu bomkhulu bekhaya babevele bengazenzi izinto zamasiko abayazi indaba yokushada isiZulu ukwenzakalani bona bazi ukuthi kuyashadwa nje kufakwa iveyini kuphelele usho ukuthi labo bantu akaze kushadwe kulo mndeni akaze kushadwe kulo mndeni umshado owaziwayo umshado lo kwesintu agqoka isidwaba umakoti esigcawini abona amakhehla ukuthi nangu umakoti abayazi vile kuwusiko yini gogo noma kuwumkhuba ngoba phela zimbili lezi zinto khona into ewusiko khona into ewumkhuba uyabona kuwusiko noma kuwumkhuba ngofuna sikubheke nalapho ngoba enye into abuye silahlekise akwakini okufana nokwakithi umshado wesintu mawungabheka kuzo zonke amanguni thina sizwe simnyama singena ngaphansi kwegama elilodwa singamanguni kukhona amaXhosa kukhona amaZulu kukhona amapedi kukhona abeTswana kukhona abeSuthu kodwa sesabanguni yebo singabanguni bonke banani banosiko lani lokushada lokhu ke kokuthatha ezinye zezinto mina ngikuthatha njengobukhuba kodwa umshado wethu wesintu wenyongo wokuchelwa ngenyongo wokuthi umakoti akaphume ngesidwaba engene esigcawini akavunule leyo nto leyo usiko lethu thina maZulu ya bafowethu iyashisa insimbi namhlanje siya-unpack I know kunabantu abadingayo ukulithola lolu lwazi esikhuluma ngalo namhlanje ugogo uThembi
akafikile ugalelekile zonke izimpendulo asanginike zona ngisazizwa kodwa phela ke nani nizoyifaka imibuzo ngesikhathi senu lapha ku YouTube so buya sizoliphendula kodwa kwamanje bengicela ukuthi ke sithathe noma 2 minutes nje we break isiphuza amanzi siyabuya siseza nama topic anzima kusakhona ama topic okuzalwa umbethe ngithole ukuthi namhlanje khona ukuzalwa umbethe khona ukuzalwa wembethwe bengakwazi yabo ngoba phela ke ngazi konke nami emhlabeni so bafethu now you're going to take I break ka 2 minutes sizobuya futhi nogogo team asihambile usakhona ubobo ibhoko kanti ke angakhohlwa futhi ukuthi konke lokho nikubonayo ingoba kukhona ibrand ekuthiwa uProton uProton ke uyena owenza konke lokhu ukuthi kwenzeke so naye uProton uyingxenye enkulu yale podcast uyingxenye enkulu yomlando kaZulu kade ngihambile ngoProton nendlu enkulu kaZulu sihamba indawo sibheka umlando sase sathola nokuthi amathambo elembe awekho lapha eStenga la ekuthiwa akhona amathambo elembe akwenye indawo sikwimmission nje ne company ekuthiwa iThe Zulu company okuhamba sifuna ukuthi akuphi amathambo ababomkhulu uShaka Zulu so yize izinto esoloku sivundulula sithola ngoba thina la ekhaya kwi-The Top Good Pyramid sihleli nje esiZulwini sihlezi nje esikweni impilo lomuntu sihlezi nje empilweni yomuntu omnyama ngoba sinesifiso sokuthi ingafi lento yethu ngoba iyafa sisazobuya sikhulume nangobungoma ngoba ngeke ngezwe abanye bekhuluma bethi eminyakeni eminingi ezayo ubungoma buzophela ngifuna konke ke sikhulume ukuthi ucabangani wena ngokuthi umngoma uzophela kulungile bafowethu siyabuya siyabonga Okay bafowethu sesiphinde sabuya ke ngoba ngithembisile ukuthi sizobuya khona maduzana sihambe isikhathi eside sesila gogo nginombuzo la ngeke ngezobanye behuma bethi ubungoma buzobuhamba phambili kuphela ithini take yakho kulokho Ubungoma is here to stay. Ubungoma abuyindawo. Yebo abantu they are trying. Kunabantu abakhokhelwe kunalento ye social media ekwaziwayo ukuthi when into social media abantu bakholelwa yiyona kakhulu yes therefore bayabona manje ukuthi ubungoma yona nto ephethe umnyombo wesintu ubungoma yona nto ephethe izimbande zobaba mkhulu ngoba iyona ndlela ezisama ngayo ukubuyisa isintu sethu ikhaya lomuntu ukuze akwazi umuntu ukuthi alilungise ikhaya ubani umuntu oyayabona ukuthi konake isangoma isilo esingasekho ushaka kwakuthi masekonakele athi ziphi zangoma fanele kugijima izangoma zize esigodlweni zizokhuluma ngaleyo nto kwakusuke kufanele ukuthi akukhulunywe ngayo now abantu sebeyabona ukuthi umuntu omnyama uyabuyela esintwini sakhe sebezama ke manje ukubulala lento yobungoma nekuyiyona ethi iyazama iphakamisa isintu sethu sithina sizwe simnyama gogo omunye umbuzo ebengifisa ukubuza wona gogo uthatha ukuthini ube isangoma angazi noma uyawu understand yini umbuzo wami inamba zobungoma ikuphi la obubuhle esinokuhle khona nala endibana khona ama challenges okuba isangoma iziphi izinto ezinzima ngokuba umngoma ngizoqala ngokunzima igcine ngobuhle
ayikho into enzima njengokuba isangoma. Right now ma uyisangoma fanele uzizwe ungelutho just because abantu ubungoma bakuthatha njengento ewumdlalo manje. Bama uyisangoma bakuthatha njengento yokuthi asisathembakele usho nje kalula lokho. Asisathembakele into yobungoma ngathi siyadlala, into yobungoma ngathi ifashion. Angikubeke kanjalo. Bese kuthi naye enye into ebuhlungu kunakho konke, ma uyisangoma uyathwasisa. Kunalabantu okufanele ukuthi woza uzophuma idlozi lisuke liphila kuyena umuntu, aphuma umuntu ahamba ekhaya ayoba nosigodlo ayosebenza. Kunzima kakhulu ke ngoba manje yonke leyo nto ikubiza ukuthi ihlala nomuntu ekhaya lakho, umuntu ophuma kwi-background ehlukile kuneyakho, umuntu ozobheka i-lifestyle yakho. Lo muntu uze ngedlozi la ekhaya ukuthi uzothatha umsebenzi, but uzofike abheke mina my personal life instead okokuthi afocuse emsebenzini awuzele la ekhaya. Uzofike afune ukucinga ukuthi ubani, akaneli ngokuthi lo muntu uze la ngoba wena uze entweni yobungoma. Uzofika afuna ukusondela kubantu ophila nabo, abone ngathi njengoba ekwazi kusho ukuthi akuphelele, fanele ayokucinga ngale. Uyayizwa leyo nto. At the same time bagade nokuthi njengoba bekhona bathathelwa amandla kubathwethulela amadlozi. Akusiwona wonke umuntu oyisangoma owenza leyo nto. Bagade lezo zinto, uyamenzela umuntu into ugadile ngathi uphile, uyamthwasisa umuntu, uthwasa ku social media, uyamthwasisa umuntu, uyakuhlola khona wena la. Those are the things ama-challenges esibhekana nawo. Ilento yokuthi into yobungoma ayisathenjwa, ilento yokuthi ngathi fashion, ngathi umdlalo, nalena-ke yokuthi uyathwasisa abantu abanama-attitudes, abangenayo inhlonipho, abanezinto ey'hlukahlukene kakhulu. Kanti umuntu ukubiza ukuthi uma esefikile ekhaya lapho, njengoba ethi uzothatha umsebenzi, makathobe phela ukuze into yakhe ifike inyelele ngasekugcineni, aphuma ahambe umuntu ayosebenza ekhaya. Bese-ke ngiya kuloku okuhle. La ebungomeni sine gift. Le gift engiyithanda ngendlela emangalisayo, ngoba ukwazi ukuyolungisela umuntu osekade ehluphekile. Omunye umuntu uthola ukuthi ubengasahambi ngokumnikeza impande, athola impande efanele yakhe umuntu, asukume umuntu ahambe. Omunye ufike egqoka ibuke engasabona emehlweni, athi akusaboni ngisho emehlweni, adla impande aphile umuntu. Afike omunye kanjalo athi umshado wami uyabhidlika, umthintela izinto zakhe umuntu zilunga izinto zakhe. Number 2, siyisangoma nje futhi siyakhuleka. Isangoma siwumuntu ohlanzekile kakhulu. Isangoma asiziphathi izinto eziwukungcola nezibulalayo. Isangoma senze njani? Siyaphilisa kuphela. Ngiyayiphinda futhi lento ngiyayisho. Isangoma siyaphilisa kuphela, asikwenzi okubi isangoma. So laba ke gogo othula sebethwalisa abantu sebenza imisebenzi engalungile ubumnyama kodwa beyibiza ngesangoma, kuthini wakho umbono ukubona? Ngizothi ngokwesintu sempela isangoma siwumuntu ohlanzekile. Ingakho nangesikhathi sikaShaka izangoma wakure ukuthi ungathola isangoma esishadile, ngoba isangoma fanele sihlale sihlambulukile. Okuwukuthi makufanele siyongena ngisho esigodlweni senkosi sithinta izinto, isangoma sihlambulukile. Asizoqala phansi siqale sithini ngisayohlambuluka ngoba benginomuntu ubusuku bonke. Isangoma siyamncikene kakhulu noNkulunkulu. Isangoma before sithinte yonke into simemeza umdali, simemeza umveli nqangi, to say mveli nqangi, le msebenzi engizowenza umuntu ngicela ukuthi awube impumelelo. Isangoma sihlambulukile, isangoma sihlanzekile. Kuyenzeka isalukwazi sami afika umuntu ebhonga bekhuphukile abantu ethi uzothwasa kanti
kukhuphuke imimoya edinga ukugezwa nje. Yebo, kwenzekile esigodlweni 2 weeks back. Endaweni engikuyona kunama devil worshippers asebenzela umkhathi. Ngikhona mina in the area ngisangoma. So kusho ukuthi inkosi yabo bebe communicator to say asikwazi ukusebenza sisabalale nanga umuntu osimise kabi la. Wafika esigodlweni nginana ama video akhe, wafika esigodlweni wazenza wasamuntu owenze njani ozothatha ubungoma, kanti yena wenze ufikelani, ufikela ukuthi akazophuca mina lamandla engikwazi ukuthi bangakwazi ukusabalala abasebenzi. Wafike wazenza umuntu ozothatha umsebenzi. Hayi-ke njengoba bese ngishilo ukuthi in as much as umuntu eyisangoma siyakhuleka, umuntu wambamba kalula kanjalo nje, sakhuluma naye imimoya yakhe, sakhuluma sayixosha, samkhiphela ngaphandle, sathamba ekhaya la uzoyohlala khona udinga ukukhulekela isikhathi eside. Mina ngibhizi la nomsebenzi wami wobungoma, nginamathwasa okudinga ukuthi awahamba ekhaya. Kuyenzeka kakhulu impela. Mana gogo, kanti ikhona ngempela lento yabantu abasebenzela umkhathi? Ikhona isigodlweni nje la ngathatha umsebenzi khona wenzekile, yafika ingane encane and basebenzisa kakhulu ingane ezincane, bayayiheha ukuthi zizoba nemali, zizoba nobucwebe, zihlupheke, zishaywe. Uyabona uma ngabe behlulekile ukuthi bethunywe gogo uThembi unamandla lo yamthamba ophuca amandla, wafike wahluleka shaywa bhaxe ukuthi uhlulekile. Yeba bese beyikhulumela-ke basho ukuthi enabe beze ngani kanjani. Let's a topic for another day. Emhlabeni kunzima uthi usuthi ukubone konke vele kuqhamuke izinto ezizokumangaza. Yazi emhlabeni kulukhuni bafethu uma uthola ukuthi kunemimoya yasemkhathini esebenzisa abantu. Ungabona uzela ingane ubona ngathi ingane inenkinga ayiphasi nangathi esikoleni, ayenzi nangathi emphakathini izinto ezi-strange. Kanti ingenwe yimoya yomkhathi ngoba izinto eziphilayo. Abanye bebethunwa bekinga imoto bencela amagazi, abanye bebethunwa benza izinto eziningi, abanye bebethupha ngisho ezikoleni isikhula uthola ukuthi ingane ziyahayiza uzazi ihayizelana, kanti kunemimoya engalungile. Gogo kunalento ke ebengifisa singene kuyona manje. Leyo kuzalwa umbethe. Ngicela sichaze gogo, ukuchazele nabantu ukuthi yinto ekanjani leyo kuzalwa umbethe. Ukuzalwa umbethe into ekhona. Ukuzalwa umbethe kuyahlukahlukana kunezigaba sakhona. Kukhona ukuthi uzalwe usesigubhini, baqaqe la ngaphakathi uphuma ingane. Kukhona ukuzalwa umbethe lokho kunjengami, uzalwa ubethe unwambile kanje, bathi usuke ugaxe i-umbilical cord, igaxe kanje. Lento isuke isho ukuthini? Isuke isho ukuthi umbethwe izidalwa. Uyangithusa gogo ngoba iy'ngane zami mina cishe ezimbili zisamantombazane zayiphuma zigexile umbilical cord, kodwa benginge-understand ukuthi what does it mean? Because wathi uma ngibuza umama wazo ngathi mina angazi, kodwa khona into eyishoyo lento ngeke ingane iphume igaxwe yinto ekanje. So uma usuyichaza awunabe nawo gogo ukuze nami kuzokunika understanding ukuthi kuyini kahle kahle. Loku uzalwa umbethe unqwambile kanje ugaxe i-umbilical cord. Loyo mntwana loyo kusuke kusho ukuthi kukhona into afika nayo emhlabeni. Kusuke kuyisiphiwo leso sokuthi unikezwa umsebenzi abadala. Uzohamba kuhambe ngesikhathi ekhula bese ke aba umuntu ozosebenza abantu abadala. Njengoba enqwamba nje, umuntu onqwambayo umuntu oba nosiko lokuthi umelaphi wendabuko noma uyisangoma. Kunembuzi ayayenzelwe yona ngesikhathi selimukela idlozi, selivuma idlozi, lowo muntu sayisithi uyanqwamba. Leyo mgexo lesikhumba ihamba kanje kumuntu, nakanjani leyo muntu usuke embethwe izidalwa, lowo muntu osuke ezalwa enqwambe kanjani. Lona osuke embethe-ke gogo esesigubhini evaleleke lento avaleleka kuyona ekhishwe phakathi osuke ekanjani? Loyo usuke efike nenhlanhla
okuwukuthi kusuke kungafanele leyo nto leyo ilahlwe ngoba uma ngabe ike yalahleka ayangaba igcineke ekhaya lakhe mayezalelwe esibhedlela kukancane ukuthi esibhedlela ayithole kodwa kuhambe imhluphe umntwana leyo nto ahlupheke kuze kube kufika isikhathi sokuthi kuthiwa uyambulwa leyo ngubo iyabuyiswa ngobani iyalahleka ngoba isuke seyizo-replacewa yini isuke izo-replacewa yini umhlwehlwe wembuzi osuke usuhlatshwa sekuthiwani wazalwa embethe kodwa ingubo yakhe ayifikanga ekhaya ikanjalo-ke kodwa lowo muntu loyo leyo nto yakhe isuke ize nani esikhathini esiningi isuke ize nenhlanhla leyo nhlanhla ephenduka ibe yibhadi leyo nto leyo mangabe ingafinyelelanga ekhaya yakho ngoba kuneyikhathi mhlawumbe umntwana manje yobhala isikwe kancane ushunqise umntwana akhulunyiswe ukuthi useyobhala acelelwe inhlanhla noma ngabe umntwana yini ezokwenzeka azocelelwa kuyona ukhulunywa naleya muntu ngoba kusuke kuwumuntu kahle kahle loyana ukhulunywe naye loya muntu ukuthi kunje phezu komntwana wenu sizomcelela inhlanhla mvuleleni inhlanhla uyayikhambi kanjalo gogo kuyazwakala manje i-process angazi noma singakhuluma ngayo noma mhlambe i-story of another day because ukumbulwa kwayo uyaxaka gogo abaningi bathi bayakwazi ukwenza okumbula ingubo kodwa sengithola ukuthi abantu abaningi abakwazi sengimbula ingubo kwazi kwakathathu kodwa ngithola ukuthi ingubo yami ayimbulekile so kwenzeke njani wendabuko osuke uye kuyena kwangaleso sikhathi kuyaye kufanele ukuthi akajule njengoba kuzoqhamuka abone ukuthi uyisimo sengane ezalwe embethe kufanele ajule abhekisise ukuthi lokhu kumbatha kwakho kuhlobo luni na lokwembatha njengoba sengishilo ukuthi lowo wokunqwamba suke ekhamba nani suke ekhamba ukuthi umbethwe yizidalwa bese-ke kuba yiloko okunye engikushoye-ke futhi ukuthi kusuke kuhambisana nenhlanhla akuwona wonke umuntu mhlambe ozalwa elaphana esigubhini ozoba yini okuzothiwa yini uyisangoma noma unikezwe ubizo thile kodwa-ke ngizocela ukuthi akube isihloko leso sangelinye ilanga ukuze si-unpack-e kahle siyilandelanise kahle ngoba baningi bayakwenza kodwa akwenzeki lutho inhlanhla yakhe umuntu asondele njalo eduze kwenhlanhla kangaka njalo umuntu asondele eduze kwenhlanhla kangaka ayenzeki lento omunye nje wabantu owayimbula ingubo kwaze kwaba kawu-5 kuze kwalunga sengiyisangoma nami sengazi ukuthi lento ngokomthetho yenziwa kanje kwaba yikhathi ilungayo into yami kuyazwakala uyazi babukele emakhaya izinto eziningi zijulile bafowethu ungabona into zethu zivalekile kanti nabo abalaphi bendabuko basilahlekisa ukuthi athi uyakwazi ukwenza into kanti akakwazi ukwenza into kuningi uthola ukuthi uzama ukulungisa into athi umuntu ugezela amanzi amnyama umuntu agilela imanga umuntu aqhathele isidalwa kube inkinga mina I believe gogo ukuthi akuyena wonke umuntu owumlaphi wendabuko okwazi ukulapha yonke into kukhona okwaziyo ukushowcase kubona kukhona ongakona ushowcase kubona ngeke ngibuze gogo yini izangoma zingaswani into yenza ukuthi izangoma zingazwani sonke sifuna ukuba ngcono angikusho nje ngibeke lokho sonke sifuna ukuba ngcono ingakho singeke kube khona ini ukuzwana kanti uma ngabe njalo wena uzovuma ukuhlale ungaphansi ube sonke sivuma ukuthi asihlale singaphansi mhlambe lokho kungawenza impilo yethu thina bengoma ukuthi ikwazi ukuqhubekela phambili sonke asivuma ukwehlela ngenzansi sonke sibakhulu sonke sikwazi ukwenza imangaliso akekho uvuma ukuthi cha-ke lokhu angikwazi ongavuma ukuthi umndawo mina ngiwazi mawufuna umndawo wakho umuntu ozokulungisela umndawo la eThekwini hamba kugogo Mdumaza umuntu uzothini ngoba ukubona as i-business opportunity akayiboni lento njengobizo uzothini woza ngizokulungisela kanti la sekonakala khona igama-ke lokuthi wathi uyangilungisela mina kwangalungi
No, hayi gogo, siyathokoza kakhulu. Gogo, angizukuhlala kakhulu ngidle isikhathi sakho. Kuningi engicabanga ukuthi for today sikunphekhile. Sisazothola futhi sibuze nabantu ama-topic amanye abafisa ukuthi sikhulume ngawo ngoba kahle kahle la asihlali ngoba sifuna ukuyibambela thina ulwazi. Kunabantu abalidingayo ulwazi gogo, kunabantu abaney'nto ey'ningi abasazoyibuza. Nami ngizobuyela lapha ngo-check ama-comments ukuthi yini efunwa abantu kakhulu ngoba kusakhona lento yokuthi ungenise idaba ukulanda umuntu yonke leyo nto sofanele si-unpack-e gogo because ungenise idalo khona bathi bageze idalo bedlala ngabantu gogo bebathengisa iy'mbuzi yonke into uthole ukuthi yazi gogo kuye kuthole ukuthi ukhona umuzi kaze kuhlatshwe imbuzi amakhekhe akhona ayivele ngahambisani nokuhlatshwa kwesilwane. Yeah. Uyafika unisangoma uzohlaba isilwane. Khona into ezolunga lapho kulelo khaya. Ayikho ezona. Into engakazi yenziwe la ekhaya. So izinto engifisayo Kodwa ukuthi futhi nalapho kukabili. Uthola ukuthi ngesikhathi esehambile lamakhehla afike ayasha ngale kuthiwa nina anizigcinanga izinto. kunjalo gogo. Olunye indaba lesiyobisa. Ya, okwalamhlanje ngiyafisa ukuthi gogo kungathi isikhathi sakho esiningi ngiyabonga ukuthi ufikile wangihlonipha wazokhipha lolu lwazi. Sisando lokhu silikhipha bafethu ulwazi. Sazokhipha ulwazi lokuthi umuzalo uyiwelelenda elinye ikuphi ofanele ukulandela. Kuningi sisazokhipha indaba zokuthi la thwaseni imiphi imithetho kahle kahle noma singasi unpack yonke kodwa kunemithetho ekufanele izangoma zilandele ngoba ezinye azilandeli imithetho. Yabona ziningi impuqumpuqu zezangoma. Yeah. Kufanele sithola ukuthi yini ekhanda impuqumpuqu zezangoma. Yeah. Asikwazi ukuthi singanomuntu ohamba athi yothwasa egaxa amabhayi nokuhlala inkuzimalanga nenkuzwana zamasebe ey'gubhu kodwa athi umuntu uyalapha kodwa akalaphi nothing usole nokulapha umkhuhlane. Yizinto ekusafanele sizikhulume sizi-unpack kuze engifisayo kule show iqiniso. Konke esikukhulumayo kube yiqiniso. Singasabi ukuthi ubani uzoza lethi sikhulumayo bese ngobani. Kupheze ngomeni nogqobela wakho uma ukuthi wakuhlukumeza sokuveza lokho ukuthi ukugqobela yini behlukumeze amathwasa yini ehlukumeze ogqobela. Kufanele sizazi zonke kodwa ke ngeke kube namhlanje ngoba mina ngubaba oyibhoki sengifuna ukumdedela ugogo ephuthume la yakhona bafowethu sisifike ekupheleni kwalolu hlelo lwethu namhlanje ngivamisa ukubonga ezimotweni ezinhle ezimotweni zebhubesi ezimotweni kaPyramid kwaProton bafowethu konke lokho enikubona kwenzeka it's because uProton uloke ekhona uloke egqishile enye into ke bafowethu kunolunye uhambo engiluhambayo nguPyramid ngihamba neZulu Company sihamba sivundulula umlando kaZulu gogo ngoba isizwe sikaZulu isizwe sethu isizwe sikaZulu sizofa ngokuthi thina siusukumela umlando kabani kaZulu. IsiZulu uneyidalwa unamakhosi idlozi la kwaZulu likhona futhi sihambe sukuthola umnyombo ukuthi khona laphi kwaZulu ikuphi kumele sikulungise. Akukwazi ukuthi indlunkulu yethu ingadonsana ngehluthu sikhona siyabuka asithole thina ke manje ngomlando wethu ukuthi kuphi la konakele khona asikwazi ukuthi sizangoma sikhona kwaZulu kodwa asikwazi ukulekela kulapha isizwe. Izinto engifisayo lezo ngoba ngiyazi ukuthi nina ama-society ezangoma la nihlangana khona inyanga izangoma yini ekhona ake kusetshenzwe ngesizwe sethu ukuthi konakele kuphi. Ake ukuthi zonke lezi zinto esizenzayo esihlanganisayo zine-meaning singakohlangana lapha sihlanganisele sikhulume ngey'ntelo zokchatha ney'ntelo zokwenza intelo namsebenzi walutho. What about isiZulu? What about uZulu? What about ini ngathini ihombo wakho konke kubo kwenzeka esizweni sethu uqhamukaphi sifane siwafune sizothole amathambo elembe uma ukuthi ifane siwafune siwathole ukuthi akuphi nazi isangoma sethisha umhlahlo uyabona uma ngalunga isidalwa sikaZulu bonke ngiyabhiliva mina ungahamba kahle mfowethu. Mina ngu-Mr. Proton, mina ngu-Pyramid, uJehova uMaleyibhoki. Ngithanda ukubonga kugogo umdumazi wezitha zikhathale zivudaka zifake izitha la ungezwa ngomuntu ekutshela
ungezwa ngomuntu edlala ngawe, ungacabanga ukuthi zonke izangoma izoqola, zonke izangoma izodlala ngawe. Ngiyakutshela ukuthi la akudlalwa. Isangoma sami engisambayo, ngikubona ngihamba ngama-Proton nje, nasi isangoma, nangowami ugobela. Kahle ningibuza ukuthi ngihambani, nangowami ugobela, ngikutshela ukuthi akudlalwa la, akukhilwa imanga. So bafowethu, till next time, sizohlangana. Kuningi esizoku-unpack-a. Sizolanda iy'nyanga lezi ezithi zizinyanga, lezi ezithi ziyawazi umuthi, lezi ezithi zizabantu. Zindlela zizochaza. Uyanxusa ngithini? And bazochaza. Bese basibulale, bechaza. Yeah. Namhlanje siyabonga. Ngokubonga kakhulu. So, Yeah. ungisho